Atrend usisi oThele Ayanda Msweli ngezinymbezi ekhalela ukubona ibhakede. Siyawabongela ku-TV yakahamba phambili iGuluva TV. Cela ukuthi wenze lokhu. Subscribe, share, comment, like. Asihlangane khona. Kanti makubingelela lesikhathi ekubingelela yena mathinta acabisa intombi zimqomela amehla akhe abanye baqamela imali ethi bazingena kwethu. Anibonani. Ngiyacela ukucela ungilinde ngiyoyikhipha nje manje ngiyabuya. Okay. Hey, welokhuzi. Cha. Manje se ungakhali. Yazi lo ngihlaselayo. Ungakhali. Ungakhali sisi. Umuntu ifoni yami nekhadi kwi-pouch ngifuna ukuyokhipha imali ubuzo wangimazi ukuthi uphi akayibambi ifoni mengimfonela. Ungakhali sisi. Africa my continent, Africa my home. Uma phethe abantu abayi-understand indaba yebhaki. Ayanda Msweli ngicela ukumfona ngize ngimthole ngizomfuna iphone ikhadi yonke. Ngizokunika inamba yami. Ma ungamtholi ngizokunika izinamba. Ubuso sathenge lo ngihlaselayo. Thank you.